Isambulo isahluko seshumi nantathu. Ngase ngibona isilo sikhuphuka elwandle, sinezimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa. Nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi, nasemakhanda aso kukhona amagama enhlamba. Isilo engasibonayo sasifana nengwe, nezinyawo zaso zazinjengezebhere, nomlomo waso wawunjengomlomo wengonyama. UDraco wasinika amandla akhe, nesihlalo sakhe sobukhosi, nokubusa okukhulu. Elinye lamakhanda aso kungathi elalidebezwe okokufa, kepha ingozi yaso yokufa yelashwa. Umhlaba wonke walandela isilo umangala. Bakhuleka kuDraco ngokuba wanika isilo amandla akhe. Bakhuleka nakuso isilo bethi, "Ngubani ofana nesilo? Ngubani ongalwa naso na?" Sase sinikwa umlomo wokukhuluma izinto ezinkulu nenhlamba. Sanikwa amandla okwenza lokho izinyanga ezingama42. Savula umlomo waso ukuhlambalaza uNkulunkulu, ukuhlambalaza igama lakhe nethabanakele lakhe lapho abahlezi ezulwini. Sanikwa ukuba silwe nabangcwele sibanqobe. Sanikwa futhi amandla phezu kwemindeni yonke, nabantu, nezilimi, nezizwe. Bayakhuleka kuso bonke abakhile emhlabeni wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yeWundlu elihlatshiweyo solokhu kwasekela umhlaba. Uma ekhona onendlebe, makezwe. Uma ekhona oyisa ekuthunjweni, uya naye ekuthunjweni. Uma ekhona obulala ngenkemba, umele naye ukubulawa ngenkemba. Nakhu ukubekezela nokukholwa kwabangcwele. Ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni, sinezimpondo ezimbili ezifana nezewundlu, kepha sikhuluma njengoDraco. Amandla onke esilo sokuqala siyawenza phambi kwaso, siyenza ukuba umhlaba nabo bonke abakhileyo kuwo bakhuleke kuso isilo sokuqala, esingozi yaso yelashwa. Senza nezibonakaliso ezinkulu, size senze nomlilo uphume ezulwini, wehle emhlabeni phambi kwabantu. Futhi sibadukisa abakhile emhlabeni ngezibonakaliso ezazinikwayo kuba sizenze phambi kwesilo. Sithi kwabakhile emhlabeni, mabasenzele umfanekiso isilo abe sinenxeba lenkemba, kepha sasinda. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu, nabacebileyo nabampofu, nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo, ukuba angabikho ongathenga nokubathengise uma engenalo uphawu, igama lesilo noma isibalo segama laso. Nakhu ukuhlakanipha, onengqondo makabale isibalo sesilo ngokuba siyisibalo somuntu, nesibalo sakhe singama666. Isambulo isahluko seshumi nane. Ngase ngibona bheka iwundlu lime entabeni yaseSiyoni, kumi kanye nalo abayizinkulungwane eziyikhulu
944 banegama lalo negama likayise lilotshiwe emabunzini abo. Ngase ngizwa izwi livela ezulwini linjengezwi lamanzi amaningi nanjengezwi lokuduma okukhulu, nezwi engalizwayo lalinjengabalebetha amahabhu, bebetha amahabhu abo. Bahlabelela igama elisha phambi kwesihlalo sobukhosi ngaphambi kwezidalwa ezine namalunga, kepha akubangabikho namandla okufunda lelo gama. Kuphela bayizinkulungwane eziyi144 abathengiweyo emhlabeni. Labo yibo abangangcoliswanga yisifazane ngokuba bayizintombi. Labo yibo abalandela iwundlu noma liyaphi. Labo bathengwa ebantwini babe lulibo kuNkulunkulu nakulo iwundlu. Nasemlonyeni wabo akufunyaniswanga amanga kabanasici. Ngase ngibona enye ingelosi indiza emkhathini wezulu inevangeli eliphakade elishumayela kwabahlezi emhlabeni nakuzo zonke izizwe nemindeni nezilimo nabantu. Isho ngezwi elikhulu ithi, mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo, ngokuba ihora lokwahlulelwa kwakhe selifikile. Nikhuleke kuye owenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Yayisilandela enye ingelosi ithi, liwile, liwile iBhabhiloni elikhulu eliphuzise izizwe zonke iwayini lolaka lobufebe balo. Yalandela enye ingelosi yesithathu ithi ngezwi elikhulu, uma kukhona okhuleka kuso isilo nomfanekiso waso, elwamukela futhi uphawu ebunzini lakhe noma esandleni sakhe, naye uyakuliphuza iwayini lolaka lukaNkulunkulu elilungisiwe esitsheni solaka lwakhe, lingaxutshiwe, ahlushwe ngomlilo nesibabuli phambi kwezingelosi ezingcwele naphambi kwewundlu. Nomusi wokuhlushwa kwabo uyenyuka kuze kube phakade naphakade. Abasekuphumula imini nobusuku abakhuleka kuso isilo nomfanekiso waso nalowo owamukela uphawu lwegama laso. Nakhu ukubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa nguJesu. Ngase ngizwa izwi livela ezulwini lithi, loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafele eNkosini kusukela kulesi sikhathi, yebo, usho uMoya, ukuze baphumule ekukhandlekeni kwabo, ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. Ngase ngibona, bheka, nanto ifu elimhlophe, naphezu kwefu kuhlezi ofana nendodana yomuntu enomqhele wegolide ekhanda lakhe nasesandleni sakhe enesikhela elibukhali. Enye ingelosi yayisiphuma ethempelini imemeza ngezwi elikhulu ithi kohlezi phezu kwefu, faka isikela lakho uvune, ngokuba kufikile isikhathi sokuvuna, ngokuba sekomile okuvunwayo komhlaba. Ohlezi phezu kwefu wayesephonsa isikela emhlabeni, wawusuvunwa umhlaba. Enye ingelosi yayisiphuma ethempelini elisezulwini, nayo inesikela elibukhali. Nenye ingelosi futhi yaphuma e-althare inamandla phezu komlilo, yamemeza ngezwi elikhulu kuyo ibinesikela elibukhali ithi,
Faka isikela lakho elibukhali, ubuthe amahlukuzo omvini womhlaba, ngokuba izithelo zomvini zivuthiwe. Ingelosi yayilisiphonsa isikela layo emhlabeni, yawuvuna umvini womhlaba, yawuphonsa esikhwameni sewayini esikhulu solaka lukaNkulunkulu. Isikhamo sanyathelwa ngaphandle komuzi, kwaphuma igazi esikhwameni, laze lafika ematomini amahhashi, liqeda amastadiyo 600,000. Isambulo, isahluko 15. Ngase ngibona esinye isibonakaliso ezulwini, esikhulu nesimangalisayo. Izingelosi eziyisikhombisa zinezinhlupho eziyisikhombisa zokugcina, ngokuba kwapheleliswa ngazo ulaka lukaNkulunkulu. Ngabona kungathi ulwandle legazi luxubene nomlilo, nabavele kunqobeni isilo nomfanekiso waso nesibalo segama laso, bemi ngaselwandle lwengilazi, benamahabhu kaNkulunkulu. Bahlabelela igama likaMose inceku kaNkulunkulu negama leWundlu, bathi, "Mikhulu iyamangalisa imisebenzi yakho, Nkosi Nkulunkulu Mninimandla onke. Zilungile, ziqinisile izindlela zakho, wena Nkosi yezizwe. Ngubani ongayikwesaba, Nkosi, adumise igama lakho na? Ngokuba wena wedwa ungcwele, nezizwe zonke ziyakuza zikhuleke phambi kwakho, ngokuba izenzo zakho zokulunga zibonakalisiwe." Emva kwalokho ngabona kwase kuvulwa ithempeli lethabanakele lobufakazi ezulwini. Kwaphuma ethempelini izingelosi eziyisikhombisa ezinezinhlupho eziyisikhombisa. Zembethe ingubo yelineni elihlanzekileyo nekhazimulayo, zizibophe esifubeni ngamabhande egolide. Esinye sezidalwa ezine sanika ingelosi eziyisikhombisa izitsha zegolide, zigcwele ulaka lukaNkulunkulu ophilayo kuze kube phakade naphakade. Ithempeli lagcwala umusi ovela ekukhazimuleni kukaNkulunkulu nasemandleni akhe. Akakho owayengangena ethempelini zingakapheleli izinhlupho eziyisikhombisa zezingelosi eziyisikhombisa.